belukunyamezela sithi uyichomi kanti uyintoni Guys, amaphoyisa kanti uyintoni ufunani ngicela uphume endodeni yami uphume nalapha kwami okay kulungile uzoboshwa kodwa uzukuma don't do that please ngiyacela nginawo amagadi yeso anginabo abantu abazongiprotect uzongiphula ibu vele relax sis Chabo ukuthi kuyona yonke lento like mina iyangidida because ukhuluma nomuntu wrong angiyona mina into yakho even yini ngifuna ulalela ufunani ufuna ngiyajola nomuntu wakho ufuna mina na ufuna mina ubuku angijoli nawe ngijola naye Ngokukhulu Thuba ngicela uthatha leli thuba kubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lotho luthi izinkinga zomndeni kanti mina ngumlangeni uMagasela bazalwane niyazi ukuthi mesilolu hlelo sisuke sithi indaba zemizi yabantu ngoba siyayithanda indaba ungayithandi yethula mina ngiyithanda kabi nje angithanda ukungazi ukwenzakalani kodwa kangigcini ngokuthi ngazi bese ngiyathula ngiyengizama ukusiza la engasiza khona ngokukhulu Thuba ngicela uthatha leli thuba ngibingelele isihamba lesithi sawubona njani Ndiyaphila my sister unjani? Ngiyaphela sithandwa sami ngicela ubingelele umbukeli bese yazishiya igama lakho nesibongo nje kuphela. Ndiyabingelela kuwo wonke umbukeli obukele iBlack Life TV. Igama lami ndinguChumisa Thabekhulu. Okay, ndibhalele iBlack Life uba izonisiza. Ndinothise isiqashi esindisiqashisileyo apha kwam uba sithandana nomyeni wam. And njengoba sithandana nomyeni wam akubikho zinto endizibonileyo uba bayathandana. Kodwa ndiyabona uba kukho ii-changes nalapha endlini akusekho ngendlela ebesihlezi sihleli ngayo nomyeni wam. And isiqashi esi sekusisikhathi ndibonisa uba something's fishy. Usuhlala isikhathi singanani nase usisi sehleli apha kwam for isikhathi esingango-6 years. Usehlalile uhlalile mengenanto nje hayi besingenankinga at all kodwa manje into engenza uba ndinibhalele bendicela nje nindisize ngoba nimkhiphe nje apha kwam ndikhathele nguye kakhulu ndikhathele andisafisi lutho wamconfronta kodwa yena wakhuluma naye Sandra inkinga andinabo ubufakazi bayo yonke lento kodwa sendibona njengezenzo nje nalapha kukho kushaya amanzi andisafisi lutho cela nindisize nje aphume nje aphele kwam. Do you have kids wena unabo abantwana wena sithando sami? Yebo ndinabo abantwana 3. Uhlala nabo nobaba? Umyeni wami lo. No yasenze njani ngoba amaphapha ayanyuka angamunyukeli umuntu orongo ngoba uzoshaya mina chomi. Azama ukusondela. Hayi ngeke ndikushaye mntasekhaya ngicela usizo kuwe ndithi ngishaye wena. Ngifuna nindisize nje nimkhiphe aphele aphume aphele nje kwam. Makaphume aphele kwam ndikhathele kudala ndibuka. Mbukelo Black Life kunzima usisi unosisi ohlala ebegcekeni amqashisile usehlale naye for 6 years kodwa usitshela ukuthi uyamsola ukuthi benomkhona khona abakwenza kodwa uthi akaza babone so uthemba thina zeBlack Life uthi sokwazi ukuyithola le nto usikwenzakalani bese siyamsiza kodwa uthi udinga ephumile sokwazi inthini ukumxoxa thina sibaxosha abantu angithi uyazi umthetho umuntu umnikeza ilokhuzane before hambe hayi ndiyayiqonda lokho sisi uba inotice unikezwe notice kodwa manje hayi nalo notice angeke isebenze ngendlela endinomsindo ngayo ndicasukile kudala ndibona nje zange ndamona ikungena kwandoda nalapha engenisa indoda kutheni ndiwayezosithathela pha kwami ebezoqasha okanye ebezothatha indoda yami into bezoyenza apha ndikhathele ndicela nimkhiphe makaphuma aphele ndithi makaphuma aphele. Okay asameni somlando sisi bafethu. Welcome back mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni mina ngumlangeni uMagasela besibhalile usisike labafethu nimzwile wakhuluma udaba lakho alibeke eThebeni sesisaphoqoza simlandelo sesekukhulunywa ngaye abafethu sithola ukuthi ngempela ikhipha uboma wathi without any waste of time asithathe ithuba siphinde simbingelele naye simamukele ohlelweni sawubona sisunjani sanibona ngiyaphila yebo sicela ubingelele nje umbukeli weBlack Life uzisho igama lakho ubani wakaba isibongo. Ngibingelela kubabukeli beBlack Life igama lami nguMazathi Z Ngwakashezi. Danko Mazathi. Kahle. Awusabudineni Mazathi. Hayi sadiniwe. Hawu nje usuhlanga.
Ya mchazele-ke maZZ ukuthi uzokwenzani la umaZZ mama. Sisi kukho into endingayiqondiyo oyenzayo nomyeni wami and yangicasula lento. Kudala ndibona kukho some changes kwami. Manje sengicabanga uba ukhe uphume apha kwami. Sekusikhathi ndiyabona uba uyathandana nomyeni wami. And kudala nayiqhuba lento yenu. Akungoku. Manje sengicabanga uba cela ungiphumele nje. Undinike peace. Ngiyaxolisa ukuphula ulimi mastand. Kodwa ngicela sicorrectane la. Ubiza abomndeni. Angiyena umndeni wakho mina ngiyisiqashi. Okay. Ngiphinde futhi ngiya-understand amount ukhala ngesoka lakho ukholwa umuntu orongi bekufuna umeze umuntu wakho. Ngeke ndikwazi ukuhlalisana nomuntu onitshela indoda. Belukunyamezela sithi uyichomi kanti uyintoni guys amaphoyisa kanti uyintoni ufunani ngicela uphume endodeni yami uphume nalapha kwami. Okay kulungile uzoboshwa kodwa usukuma wema. Don't do that please ngiyacela nginawo amagadi yeso anginabo abantu abazongiprotect uzongiphula ibu vele relax sis. Chabo ukuthi kuyona yonke lento like mina iyangidida because ukhuluma nomuntu orongi. Angiyona mina indoda yakho even yini ngifuna ulalela unfunani ufuna ngiyajola nomuntu wakho. Ufuna mina na ufuna mina angijoli nawe ngijola naye. Nikala nini lento yenu? Nikala nini lento yenu? Ngikhathele. Kudala ndikunyamezela ntombazana ndini. Ndikhathele nguwena. Okay ehlisa umoya. Okay kulungile ngicela ukukhuluma mina manje. Sithandwa sami baby. Kodwa nawe sisi ndicela unisize. Makuphume mayiphume. Ngizokusiza kanjani manje? Mayiphume manje. Njengoba wena nje uqhwisha manje lana sekuwena omile mina ngenze njani ngisukume nami manje. Ndikhathele man hayibo. Yabona ke sizinto engizokutshela yona i1. Okay. Manje umama wala ekhaya ukhushukela ushukela ukhushukela iBP ofuthi kumkhuphelela kumuntu orongi. Uthi kutheni kumkhuphukela kumuntu orongi? Ungabusasukuma ngiyakucela bani. Awasukuma ngiyakucela. Nje ukhushukela ushukela kumuntu orongi. Wena usokuba mina ngitshola nomuntu wakho. Iphi evidence? Ngizakugqubuza. Ngicela ubufakazi bokuthi mina ngitshola nomuntu wakho. If ungenjalo mina ngizoyokusuwisha. Lapha kwami. Ngizoyokusuwisha mina. Hamba uzoboshwa. Yazi into ebuhlungu ukuthi uzoboshwa wena over mina because mina andisabi ngicela awunabo ubufakazi. Awunabo ubufakazi. Uzaniphumela lapha kwami. Ima yazi lalela. Yazi unegunya ngithi ngibiza abantu bazonisiza uzongixela bam. Lalela evidence. Ngicela uzaniphumela kodwa. Lalela phela manje lalela. Umuboshwa uzophinda ahlale nendoda yakho. Ufuna lokho? Exactly. Ngabe manje uyangishukela. Angithi ngithi thula wena angithi ubize mina ufuna ngikusize. Ngizokuthathela ngoba uyanginikeza. Awufuni ngikusize yini? Unginika ngesilver platter, bring it on. Waze wangihambanisa Nkosi yami usisi. Awufuni ngikusize sisi. Ngiyacela ungisize Nkosi yami. Okay, uzokwazi ukuthi ukuthula kancane. Ngikhambe ndizame ngikhe ndihlise igazi. Sithandwa sami uyajola nobaba la ekhaya. Lotho sithandwa sami. Angijoli nakancane ngeke ngajola nekhehlekazi nginabo abantu bami and ngine type angijoli naye but umama ngoba uyangipha silver platter will take him ngoba uyangipha okubuhlungu ukuthi abanamali wesisi imaki okay yazi imbi lento undenza yona awusakhokhini wena irent sebengasana mali ngiyakhokhira rent sithanda asifuna kwalo mali yakhe ngiyakhokhira rent ufakazi uyena kodwa nje ubumbona ngathi akasekho right usuhlala la ngiyacabanga ukuthi ku right ukuthi uhambe makandiphumele nje angibona befuna ukuthi ngihambe wami ufuna bengicele kahle bengihlalise phansi benginikeza ama reasons ukuthi bayangixosha sofa abakaze bangibuza bakhuluma thula phela ngikhuluma sofa ngaze ngithola icomplain kubona as uma stand usinayi icomplain ukusola ukuthi ujola nendoda yakhe sofanele uhambe isifika isinama terms and condition leyo kwakufuna from the beginning esola angicele sikhulume woman to woman ama terms and conditions kwakufuna afike woman to woman sesifile ngoba useza wabiza iTV ofuthi usengi-include njengomndeni wakhe angithi i-black yabo mntana usengi-include njengomndeni wakhe well ke angimsoli because I'm like a family since nginesikhathi eside ngihlala kwakhe ngithembile unayo indoda kodwa nginayo just that bengihlonipha igceke engihlala kuyona mina ngazi ukuthi umuntu wesifazane osamncane akamntu sinai somlezi nje isidwethu somzali ubaba wakhe ukuthanda kanje asophele nolothanda lakhe sizokutshela nje iqiniso liyafika hayi ngiyafika makaphume uyathinta liyafika ngeke phela ngingathinta selifikile andike kodwa nje utshela ukuthi nemali yerent ikhokhwa uyena utata
nemali engikhokha yomthetho ngeke phela athinta qede mali sisemhlabeni simhlanganise manje ngifuna sihlangane manje isilungu sithi we shall share ngeke kanti-ke futhi-ke uyazi naso sibonele nkosi yami kunomseleka ngazi noma uyawabuka ingane zintathu nje TV ingane kunomseleka kulaa ndoda ngeke kanti uzawuphuma nami nje ngingamzalela just that anginaso isinye esinodanki nami ngingamzalela Uyanqena yini wena ukuphuma la uvela uhambe ngoba uzolimala uzosuhlele ngelanga kusho indlu. kanti ngizamlimaza uma ngiphuma abanginikeze 3 months ngibe ngibheka indlu and if ukuthi bayangiphusha fast anginankinga uma ngiseklish my sister andimandi umnika lo mina nginofakazi ukuthi isoka lakhe beliza wakhe ndizamfunela indawo athole indawo yokuhlala makaphume nje siyazwisana cha makaphume nje Wenzelani lokho kwamaphele enonkosikazi nezingane? uma ngichazela inkinga zakhe engitshela ukuthi akusashayi lapha mina funa ngithini comfortable Ukwenza isilima nje wena kade wawutshela nje awakwazi. ngoba ngiyayazi situation akuyona ntombazana ndini it's not like nami ngibheka umshado angibheke umshado ngizakuphumela ahambe angeke uhlale nje agreement yethu uthi ukhokhe rent angimjabulise bye bye Bruce sihlukene angisafuni kwamali yakho yerent ngizakufunela indawo yakho yokuhlala yikho ubaba wakhe anikeza umama wakwakhe ndim kahle kahle mina ngiyamondla leya indoda yeyami ngiyamondla because le mali Wondla ubaba bani? uyinikeza nje intombazane Wondla but mina ngiyibuyisela kuyena umama cha akangibongi kodwa hayi bo Akubongeleni wenze umsebenzi ebhedayo. ngabe sekuphume kudala indoda yakhe yena akabonga ukuthi samuyize egcekeni ngingubani mina uyandaba ngingubani Ukuthi mina ihamba lento oyenzile ayikho right. xelela uba uyandonda wena awu Ngiyazondla understand mina. Angifuni uku-understand. Angifuni. le ndoda ibihamba ngeke mina ngathi lalela Angithi ukuthi uphume uyabona ngomna le? ngishiya umama andiyiginya asibe khona la egcekeni as long as uzolala la egcekeni But uyambona umama ukuthi amhlukumeza lento lo muntu asoliphele uneyingane. kusona ngakho ngithola umehlukumezeka mina ukuthi ngisiza yena njengomuntu wesifazane but-ke mehlukumezeka it's fine ngizohamba anginikeza u-3 months Umsiza kanjani lona ndoda angizokunika yakhe? 3 months apha Come mina on. into zawuyenza zakufunela indawo yokuhlala uphume Come qha on, amaphele i-understand nawe lento engiyishoyo unokuthi iphume ngomnyaka angaphinda ayibone indoda yakhe sila egcekeni sonke uphuma la ngene la like isithembu so tough but mina ngikho othandweni labo uyabhala Uyayilalela siyarabha nje. kuphela uyabhala siyarabha kuphela he bethunani ithwani lento angizile ngothando mina angizile ngothando angizinzo sathi umuntu wakhe Unenhliziyo embi kodwa. not that nginenhliziyo embi sithi Usathane come nje, on oh. nangu nje umfele kunesithembu mina kodwa Akusona isithembu lesi wena untshontsisa. ngiyamsiza ngimgcinela indoda yakhe ngaphakathi ejaridini endodeni ngimgcinela indoda yakhe uzothathela ejaridini indoda makaphuma aphele Hayi. Hayi mama ngifanele uvele ulungise siyakhipha ohamba ngeke. uma ningikhipha-ke kusho ukuthi you must circle me Kulungile. you must circle me and I will say ukuthi malini engiyidingayo because phela kugcineni indoda yakhe eza kumina kumina ngaya kuyena Imali yani manje? circle me asikakashaya isikhathi ukuthi ngiphume bengingayimisele Okay so ukhokhela u3 months lo. all right if you say so it's fine by uhambe. me kodwa-ke ningangiblame mina because ngiyazi ukuphuma kwami naye iyangilandela Kulungile ngikushiya ngesikblame. nalokho nje because Kungcono bengikubambela ihambe amathanganyana uyajabula Hayi ke. yokushiyana ebhedeni circle me then mina njengoba ngizophuma ungenayo kwangane wena unazo ingane angithi awunangane wena that's the point Uthi get mi? that the way Ulala kwesisame ingoba isifuba, phela avukela. awusamnaki ingane this ingane that ungithole. ingane this ingane that Ngeke kanti mina no ungithole. excuse mefika nje andilompondo for nothing ndiza kusebenza ke mntakama hayi ke mntamo I'm telling you bring it on la mayeza Bring it ngiwasebenzisayo ndizawasebenzisela Usungazufela indoda pha omunye. it's not like ngiyithathile Awuboni. ngiyithathile ilala Uyenzani? kuyena iyabuya ize kuyena mina sisuka sijabisana for the moment Uthandana emva koma awumboni. siyahamba sisuka sijabisana kwesikhashana uzaphuma nje ahambe apha kwami uma ukuthi Yabona ngathi ezinye aka-appreciate andizwisisi indoda yakhe ngabe kancane. ngaphandle mhlawumbe ngabe Uzawuphuma. usayibuza ukuthi kanti washonaphi mina ngathi ungaphuma sibe sesogcineke lilodwa Yazini hamba ohlomeza omunye umuntu wesifazane nje iyanginyanyisa lento yakho and uyikhuluma with pride and iyabhora yabo. Ikhombisa ungahlani konke engekho lapha right mentally okufundiseka kukho right kahle. I'm sorry ukuthi ngikutshele kanjalo. Awukwazi ukubona omunye umuntu ekhala phambi kwakho uhlala negcekeni wena uthi umenzele ifavor. ngimenzela ifavor sis That's nonsense. kanti yini ekufuna ngiyenza ufuna ngiyeke indoda yakhe ihambe ngikhona Uhlanganaphi wena naye angisho isiqashi wena. iyona eza kumina kumina ngize kuyona Awusasiyena wena usidumo lapha yana. nguyena usidumo but then iyangirentela 50-50 ngiyayinika iyanginika ngifuna imali ngenze njani Ayibolile. Sis iyona yang-operation uyahamba sis uzohamba. Hayi ngiyabonga my sister Uzohamba kakhulu. kufanele athole indawo. Akekho akamcabangeli omunye umuntu. Ngizakwenza ezami Hamba uhlala ngawami kwakho amandla ube nje. right. Sizame nami Uyangiphoxa mfethu yazi akasamohlo sisi ngiphoxekile nje.
Hayi nami ndizamfunisa indawo. Hlala nendoda yakho ungahambi. Hayi Kodwa andiyindawo. uyithesteke igazi. Andiyindawo. Zawuhlala. Yadlala ungayithesti uma ungathandi. Bukele Black Life TV, mina ngikaze ngidefeate kanje. I'm so defeated. Guys, ngihlezi ngizwa abantomazane eyisho lento on social media kodwa bengabhekene nomnikazi wendaba. Hayi angazi. Cela ukuhamba bafethu ningakhohlwa ukusubscribe and like and share. Iphinde nicommente lapha ne-comment section singizwe ngani ukuthi menzenze njani. Mina ngikaze namhlanje nje ngididekile bafethu angazi. Ngixakekile ngixakanisekile abantu angazi. I am so sorry ukuthi mhlambe ngikuthuke kodwa lento yenzayo nje if mengikhona ama-camera mengingaqhubeka ngisho kunye ayikho right for omunye umuntu wesifazane. Well-ke sisifundiswa ngendlela ey'fana. Mina ngikhule ekhaya uma ngabe ukuthi umuntu wesilisa akekho satisfied, onelungelo lokumsatisfy, go ahead. That's what I've learned. So mina bengisizela usisi wami ukuze indoda yakhe ingaphumi ngomnyango, but meke umhlola lokho it's fine, I will go. Okubuhlungu ukuthi ngiyazi ukuthi uma ngiphuma kungenzeka. It's possible. Uqale wangaba yiyona itype yakho. Ngoba bengithi ngiyamhlonipha. Phela umuntu uyahlonishwa, bengithi ngiyalifihla ihlazo but then ngiyabona ukuthi uyalimbula. It's fine. Uyalimbula. Okwakhe lokho. Ngiyanithanda bafethu, siphinde sibonane ku-episode elandelayo. I'm out. Ngiyaxolisa isandla sami sokuprovide counseling. Usisi uzohamba kodwa I promise you that. Ngiyabonga sisi. Siyabonga. Siyabonga nawe isikhathi sakho sithando. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.